Ntombi endala sawubona. Yebo mntanami. Uyaphila? Ngiyaphila kunjani mntanami? Ngiyaphila. Ngiyaphila kakhulu. Hayi ngiyaxolisa ukubamba sewuhamba njena Yebo sithando sami. Yebo, manje mama lapha ngizwa kuthiwa kade kuhlangene intombi lami ungangihlubela udlube ekhasini ukuthi bekwenzakalani. Hey, bengimeme i-camp yamatshitshi. Okay. Singusibambeni wasethembisa. Mina ngingugogo uSigubudu, ngihamba namagroupu asethembisa. Sinamagroupu awu4 kahle kahle. Yeah. Kusho ukuthi igroupu nje oqale yiwo amatshitshi amahle. Oh. Kulandele aboshombela abahle abasephumlongo, kulandele amazwide amahle aseKlipfontein, kulandele ikhwezi lokusa belingekho-ke ngokuthini baye bavelelwa inkinga, bashonelwa umntwana washonelwa umzali wakhe. So basibeya emncwabeni. Yime ngi-organize i-camp yakasibambeni yasethembisa iyonke ukuthi ake sihlanganeni ke sikhulumeni nentombi zizonke ukuthi kufuneka ziphathe kanjani ukuze bakhule babe zintombi eziqotho ekubeni futhi bazoba abomama bakusasa abazophathimisa. Cha ngiyezwa kuthiwa impela nibambe iqhaza elihle kakhulu ekutheni niqoqe ingane ukuthi zingagcini sovandla yabona. So mhlawumbe ey'nganeni zakhona lapha ethembisa ezingayi-attend indaba yentombi ungazipha nje amazwi mhlawumbe okuyixwayisa ukuthi hlampa nisondele enganeni ukuze izothola isandla kini. Yebo mntanami siyabathanda kakhulu abantwana ukuthi beze endimeni enje. Inhle kakhulu ngoba ibakhulisa ngendlela. Ibakhulisa ekuthenaneni bangahambi noma kuphi. Ey'ndaweni lapho omatshwala, ey'ndaweni nje ezimbi. Nanokuthi bengakhulelwa bese bancane. Kahle kahle inhloso yethu ukuthi bangakhulelwa basebancane futhi bafunde baye phambili. Baphokophele imfundo kunakho konke. Imfundo ebalekile. And itshitshi ke liyayiqoqa. Alihambi noma kuphi. Itshitshi nje umuntu oziphethe kahle ngaso sonke isikhathi agcine ubuntombi bakhe kuze kuthi noma esethola umshado amfice umntwana lo ozomthatha amenze umakoti amfice right. Oh okay, ngiyakuthola. So akhona ama-events mhlawumbe like enohambayo njengama angithi okay asikhulumela amatshitshi ne. So ama-events enohambayo la khona intombi ehlangana khona and stuff ngaphandle kwe-camp. Hayi siyahambelana kakhulu, siyahambelana imihlonyane imemulo. Kakhulu mina angazi noma ngumama uSigubudu ophethe amatshitshi amahle. Isikhathi esiningi ngijwayele ukuthi ke ngithole neintombi eyilokhu zayigcina kodwa zingekho ematshitshini. Uthola ukuthi ngiyahamba ngiyoyemulisa. For example sengemulise 3 egroupini. Ngemulisa amatshitshi angekho egroupini yami kodwa ngiye ngathi mangwahlola ngawathola ezintombi nto. Ngawemulisa. Ngawagqokisa umhlwehlwe. Angiqwayi ngalokho sihamba imhlonyane sihamba imemulo kuba mnandi futhi ngibakhulise ngendlela ngifundise ngendlela ukuthi intombazane iphatha kanjani. Kancane nje ngicela ukuya kwi-personal life yakho i-experience yakhe ekukhuleni kwakho amantombazane beyiphatha kanjani compared to indlela ayiphatha ngayo manje. Ngathi nje ekuqaleni thina besiphatha kahle kakhulu besingafani nabo ngoba mina angikhulanga vele ngiyitshitshi kodwa lo msebenzi ngiwubonile esikhathini samanje ukuthi ungabasiza kakhulu ngoba bona bajwayele ukuthi bahambe onqenqemeni endaweni engacishe ngithi bengawa. Thina dala besingenakho ukuthi sithiwa uyongena ematshitshini ngoba ungeniswa ukuthi fanele uziphathe ukwazi ukuthi intombazane ayihlweli ngaphandle. Intombazane ikhanyisa ibane ekhaya. Intombazane iyapheka ekhaya. Manje abasakwenzi lokho. Uyifica intombazane nje isetshwaleni. Intombazane nje ibuye ebusuku. Uwashani lo muntu? Uwazi kanjani umsebenzi wasendlini ukuthi kwenziwa kanjani? Manje into esibeka phambili ukuthi abantu bakwazi ukuziphatha kahle, basebenze emakhaya, bazazi ukuthi bayamantombazane. Hayi njengamanje njoba usiyawubabona ukuthi hayi mayengangena ngematshitshini ngathi aqondise kahle. Amatshitshi ayabaqoqoba nasey'fweni ezikhona ngaphandle. Angeke ey'feni lezi ey'thathelanayo zabafana bangene kuzo ngoba siyasithi #asiqomi. #asiqomi. Awukwazi uyikhipha intombi uyiqomisa gogo? Cha angaze ngiqomise. Okay. Ngisese nabantwana nje ngizothi 20 kuya phansi. Yizo lezi engisho ukuthi zivele ifike zithi izocela ukwemulisa umama uSigubudu ngimangathi ngoba bengitheni. Kodwa bese ngiyabona ukuthi ingoba beyibona ukuthi bazi intombi ngoba besabi noma sengithi ngingakuhlola intombi. Athi hayi ungangihlola gogo ngokukhululeka. Ngivele ngimhlole ngimthole intombi. No. Azajabula kakhulu makusakhona abantu abanjengana emphakathini. Sengathi nje ningaqhubeka ama-challenges hlampa nokuhlangane nawo kule process yokuhlolwa kwentombi nje 1 2 1 2 and kodwa no anga-expose amancane nje.
Yebo. Yeah. Into engiyangiyithole kakhulu ematshitshini kakhulu omama bakuthanda ukugubezela. Okay. Fana noma usumbona ukuthi akaseyilitshitshi athi owami ulitshitshi. Oh, Umtshele okay. kahle uthi iso angiliboni athi yini lokho. Manje mangithi ngiyamtshengisa ngize ngithi hayi yazini ngoba siyasindana ekuthenani mangutshela ukuthi akaseyilo athi cha uyilo ngithi iso angiliboni. Bese ngizothi kungukuthi lento ufuna ukuyibona kahle ukuthi ihamba kanjani. Bengisacela ungiyele kudokotela. And dokotela uzofika abhale incwadi esho ukuthi usesenabo nomntombi noma kanabo. And dokotela uzobhala exact into engishilo ukuthi akaseyilitshitshi. Ngokuthini omama bayagubezela ngabantwana babo ufuna ukuzomfaka ematshitshini ukuthi azosibona ukuthi siyakwazi ngempela ukuhlola. And mase ngimbonelile ukuthi unjalo angizonge akabe sangithanda. Umama usibuthi uthe ingane yami isonga. Kodwa mangingalalisa le ngilalise le. Akufani. Oh, okay. Yilokho nje. Eish, no, siyazwa kakhulu mama. Sengathi-ke ninga-overcome ama-challenges. Niqhubeke njalo nje, siyabonga kakhulu mama. Ngiyabonga kakhulu mntana. Danke. Ngiyabonga.